Siyabingelela kubabukeli beSoshangane TV emakhaya. Babukeli ke emakhaya nje basasithembisile ukuthi makukhona okusha esigayile soqhamuka sovela lewindini ukuthi hayi naku okusha esifike nako esigayile. Babukeli ke njoba nibona phambili kwami nali ibhakede limhlophe. Kunenduku ezinamandla kakhulu esigayile zokuvula izinto zakho uma uthi into zakho zivaliwe zihlakaniphi namaphupha amabi. Uphuphe yonke imimoya ihamba nemoya emibi kinyeke ukuyizinto zonke sinenduku ezokuvula ezikhweshisa nayo yonke imimoya emibi. Siyabonga nakubabukeli emakhaya abanye kade besifonela kakhulu bethi bafuna ukwazi ngale nduku le evikela ikhaya. Abantu abaningi babhekene nalesimo sokuba nabantu abangalungile endaweni abahlala kuzona abangena bagqekeze bathi benokuthatha izinto zabo bagqekeze mantshontshe izimoto. Kade besibuza ukuthi njoba sasikhulume ngale ntelezi le efakwa la lobulongwe lobubendlovu bayabuza ukuthi nibuthatha apho ubulongwe bendlovu ngoba into ejulile. Siyabatshela ukuthi hayi sisebenzisana nabantu baseziqiwini thina siyabelapha abanye ezinye izinto eziyimfihlo sizithatha kubona. Bayijabulele kakhulu le nduku siyajabula futhi ukuthi basebenzele kakhulu le nduku echelwa ngayo phakathi kwekhaya ekuyiyona evikele emaseleni nakona konke okubi bayijabulele kakhulu. Babukeli okuyiwona esize ngako la ewindini lemsakazweni namhlanje siniphathele ispecial semithi njengoba nanicelile ukuthi bathi abantu iketanga liqine kakhulu emqaleni siliqinise kakhulu bacela sibaxegisele. Njengokusho kwenu ke ukukhala kwenu kuzwakele selixigisile ke iketanga ke njengoba nanicelile kune special semithi phakathi kwaleli khaya. Imithi yonke siyehlisile inani layo kubalwa impondo ilento ilezi induku lezi zomsoka le bhodlela lokusoka leli elinamandla kakhulu. Siyalazi insizwe eziningi ezinye bezifika la zithi sezibanjwe kakhulu sicela ukuthi soul test ukuthi iyasebenza le bhodlela bacela sahambe kiwe nabemoli sahambe naye sisuke la sesiqeda umsebenzi kiwe emoli bafike bayibonela izimanje ezenziwa ile bhodlela le nalo silehlisile futhi inani lalo silehlise kakhulu. Sibuye size kule nduku le lento eyo ehamba nenhlanga efike kube ihamba ukuthi ugezwe mase ihamba nenhlanga nako sikwehlisile sa bekinani lako phansi kakhulu. Sisasonibikela ke babukele emakhaya ukuthi kune special phakathi kwaleli khaya. Kodwa lezi nduku zikaliwe njengoba nibona le bhakede liphambi kwami naku kunye isigqulo sikhale eminyango kuyagaywa beke zaphela lezi nduku ke sobe sesiyamemezela futhi siyabuka ukuthi hayi isango selivaliwe. Sibize nje inani engange imali ye-airtime. Imali ye-airtime le ngeke libe lokukhala kakhulu nizokuthokozela babukele emakhaya. Sibala nje zonke izinduku enizaziyo singabala kuzekhshonila induku nje zale ekhaya niyazazi ngokuhlukahlukana kwazo. Zonke sizibeke specially sazehlisa kakhulu. Abanye abantu bafike la eyinkinga esibhekana nayo bakhale ngamakhala bathi hey kuyabanda kakhulu emfuleni. Abanye banesifo samathambo, abanye bakhale ngokuthi hey mina nginenkinga omkhulu ngine operation ngeke ngikwazi ukugeza kubanda kanje kuyabanda kakhulu. Abantu sesibenzele iplan ke masifika lapha emfuleni sifike sibasa umlilo omkhulu lapha ngoba kuyaphoqa ukuthi lento mawenziwa lento zempumelelo kuyaphoqa ukuthi zenziwe ekseni ilanga ngakaphakami kakhulu. Ngeke ufike kuhlalwe lesigodleni ukuthi hayi kulindile ukuthi liphakame mesiyogeza. Makuliwe impi yempumelelo yenziwe ekseni ilanga ngakaphakami kakhulu. Lapha ya emfuleni ke zikhona imahlathi lapha kunezigodo sikubasa umlilo lapha ube mkhulu mani baningi. Laba sebesethenziwe baqedwa kube nendawo la bayakhona bothe lo mlilo lo kuze bathole lokufudumala ngoba manje abantu bayakhala kakhulu khona ubona ukuthi hey indlela wiki ngaya ngafela kushe emanzini. Izola ke izibonke babukeli esibhekana nazo kodwa ke seyikhona iplan esinenzele yona ngoba manje amakhaza amakhulu kakhulu. Nathi lamakhaza siningi inkinga thina kuyithola ukuthi siyageza sesiphakathi simi nawe emanzini siyaweza ukuthi hayi noma siyinkunzi ezindala ezibekezela siyeza ukuthi hayi kuyafiwa la. Kuphinde kuzoba
enye into abayithande kakhulu engibona ukuthi bayithandile kakhulu, bafika futhi kakhulu bayithatha yabasebenzela futhi bancoma ukuthi yabasebenzela le ntelezi leyokuvikela ikhaya, le nduku yokuvikela ikhaya emaseleni nasezigebengwini. Abanye kade bengibuza imibuzo ke eminingi kakhulu bethi amasimba noma sithi ubulongwe bendlovu ngwathathaphi. Ubulongwe bendlovu sikuthola ngabantu abasebenza eziqiwini. Labantu abasebenza eziqiwini siyasebenzisana nabo kakhulu abanye. Bayakwazi ukusiphathela izinto eziyimfihlo. Ibona ukuthi mase uyigayile intelezi yakho wayiganjisa wayifaka zonke izinduku yanamandla. So caphuna lobulongwe ke sobugqo phakathi. Wenza ukuthi intelezi yakho ibe nesithunzi, ibe namandla amakhulu. Isithunzi sibe khona la phakathi kwekhaya, amasela angadlaleli khona. Kugagangwa yona yonke lemizi. Ngeke bazibasondelela. Ukuze bakubuze umakhelwane ukuthi hey, wagangwa yonke lemizi. Lapha kasibani bangangena khona kanti hayi ile ntelezi lebabanjwe yiyo. Ngiyona ke intelezi enamandla kakhulu ke. Le abantu abayijabulele kakhulu kade sibanikayo. Babukeli ke asikho lapho naku la sikhona. Kunezinduku zonke sigayile la. Lezi enzaziyo zaphakathi kwaleli khaya. Lezi zinamandla kakhulu. Sithi sinilethele zona ndoba sinibona naye enye la kuleli bucket leli. Kade sishaya manje sigqula namanje njengoba lizokhala isigqula eminyango ukuthi ziyabuya kuyagaywa. Sinilethele ispecial, kune special semithi la kuleli khaya leli. Izinduku zonke sizehlisile kakhulu inani lazo nje abantu bakhale bathi kunezimo ababhekana nazo zezimali manje bacela ukuthi sithi ukwehlisa sibaxegisele iketanga kancane emqaleni. Hayi silixegise kakhulu kwiketanga njengoba babecelile. Simemeza nje imali yokuthenga i-airtime. Kodwa siqalile nje wanibona nje lo 25 liter lo siqalile nezinye ezigaywayo eminyango. Sinikalela ukuthi hayi makuphela zona isango liyavalwa. Laba abakhala ngokuthi bashayisa late emsebenzini sebenqena ukudrive abahambe le distance yokuza la eNgonyameni. Ngibona sibenzele iplan kubona bayazi abaningi. Siyaba around lapha eThekwini. Sibalethele khona izinto. Lapha ye workshop. Lapha ngase spa. Nalapha kwe Christian Center lapha ku Bota Park, ku Bota Park nakhona izindawo nje esifikelela kakhulu kuzona. Izona ke indawo esitholakala kuzona laba bathi bashayisa late sebekhathele banqena ukudrive beze eNgonyameni. Baningi abantu abangifonela, abanye base Pantown, abanye ba around eDurban, abanye bako Durban North, abanye base izindaweni ezahlukahlukene bayasho ukuthi hayi ngeke ngesikhathele ngesakwazi ukunyuka manje ke ebusuku netraffic iyahlupha. Sike sibenzele iplan ngoba ntamba amasuke sithola ukuthi sesisebenzile lathi sesishayisile mhlambe sesiyasuka sesiyoposa masiqeda ukuposa suke sesikhona around nathi sesiqoqa okunye okuqoqeka. Sithi asinibikele lokho babukele emakhaya akube njalo.